Usuhleli intoko nabantu ukuthi sizokwenza kanje bese abalokhu okay stand back avale teacher Simbo ja okay ngicela sithule silalele please uma kuthi la ufuna ukwenza into stage ungazi uzokhuluma nathi sokuvumela uze stage yabo ungakhuluma ngemuva please okay la ngizoqala ngixoxele kanje yasekhaya cishe abantu abaningi bazazi nje zasekhaya yazi ngeke ngathi ngibhali nje yasekhaya isikhokho ay ngibona ibambe dandi hayibo yini manje usidingana isikhokho ivele ithi where is the car oh kuba wafika intwana yasekhaya ekhaya ebuza umkhulu sekwenze njani iphendule ithi umkhulu wenze njani abangandokho bekuthuka umkhulu wenze njani evele ethi umkhulu oza nabangani bakho bengivashela umngani wami yabo kulesitolo sakawanda ngaye saka Aerolines ay ilanga liyashisa ngikundile lapha ekhanda ilanga liyashisa ay bese ngithi mina ayiwanda waye ilanga lishisa so ay umngane wami uyathanda ukuveza athi qala abona uwanda abona Aerolines bese eyiveza na ay Aerolines waye ilanga lishisa so niyazi kulenyanga esisuka kuyona bekunyanga abantu besifazana bo makuthiwa wathinta imoto wathinta abafazi hayi umshado 50-50 kuyanyiwe omunye ubaba ayabasashayisana nonkosikazi wakhe hayi nkosikazi kanti kwenze njani hayi ngeke baba ngekulo hayi nkosikazi phela ngalo ucabanga ukuthi kukhale sami isicathulo la hayi uma ethi uyabheka ubheka amaphasha washo next uma ethi uyabheka nkosikazi ubheka iqoqo kukhale sami isicathulo hayi nkosikazi angisho ngalokho sengishela ukuthi yini inhloko yale ekhaya okay baba inhloko okusho ukuthi mina ngiyintamo yela undisa